Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. Hey, Nkosi yami uJehova unamandla. Lalela ngicela ungifundela leli vesi leli. Thandekayo. Ingesizwe nje ukudla ngomphefumulo. Jeremiah 30 verse 11. Ngokuba mina nginawe usho uJehova ukuba ngikusindise ngokuba ngiyakuqeda ngokupheleleyo zonke izizwe engikuhlakaze kuzo, kepha wena ngiyakuqeda kodwa ngiyakukulaya ngokwehlulela. Ngiyakwenza ube ngongenacala. Ngiyakwenza ube ngongenacala. Amen. Awu qhubeka mfandekayo. Verse 12. Ngokuba usho njalo uJehova uthi ukulimala kwakho akukunakuphikiswa. Nesilonda sakho sinzima, akekho mele icala lakho ukuba uboshwe. Umuthi wokupholisa unawo. Verse 14. Zonke izithanda zakho zikhohliwe, azisakufuni ngokuba ngikushayile ngokushaya kwezitha, ngokukulaya kokona Qhuba silalela. Who's the boy? Who's the man? Zambeni. Oh,